Sanibona noyingane zakwethu, angibingelele phinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili ezindabeni Mfezeko Media. Mina igama lami-ke uMfezeko Ntuthunga Khumalo, bathi ilasibona amagomedo. Zophinde ngicela wengane yakwethu-ke ukuthi uma ngabe usembusha kuleli khasi, cela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukulike nokushare, bese futhi uyangilandela ey'nkundleni zokuxhumana ethi Mfezeko ilasibona amagomedo ku-Facebook, ku-TikTok ethi Mfezeko Media, bese kuthi laphana u-Instagram ethi Mfezeko_162. Wey'ngane zakwethu udaba hamba phambili bakhala ngensizwa lapha kahlatshwayo, uthi abanihlatshwayo ukuthi-ke engathi selivuthiwe uphuthu, kuzomele athunywe uphuthu-ke laphana wey'ngane zakwethu. Kuzokhumbula ukuthi-ke le nsizwa uthi abanihlatshwayo insizwa ehlazwe kakhulu laphana ku-TikTok kulezi nsuku ebheka kakhulu udaba oluthinta ukushaka umbuzi kangizwe Mchunu ukuthi-ke le nto yenziwa ngizwe Mchunu engathi iskeshi laphana-ke akuboni ukuthi ngempela into ebekade ingaplanwanga lena. Kuzokhumbula ukuthi-ke kuyakhuluma nangensizwa uPhakela Mthakathi ukuthi-ke uyasola engathi-ke laphana-ke uthanda kakhulu udaba oluthinta imali laphana kuyo yonke into ayenzayo, uphakamisa imali phambili. Khona ufike wabhala laphana umfana Zodlala uDida Qasi laphana-ke ubhale laphana ey'nkundleni izinqwele zabathandi bamaskandi wathi seluvuthiwe lolu phuthu, kanti niluphaka nini? Sithumele umfana ayonikezwa isiqiniseko nodubula naze nasilovu zintsha. Ubhala kanjalo iy'ngane zakwethu-ke ipost engithe mangibona esithandwa ngabantu abaningi nama-comment amaningi, abanye kade bavumelana, abanye kade baphikisana nayo-ke iy'ngane zakwethu. Mhlawumbe kuthini ukwakho ukuphawula ngolu daba? Ngiyabona lezi zizwe impela iphawula kakhulu laphana ey'nkundleni TikTok, okungaze kukhandela amazinyo abushelelezi kubantu mhlawumbe abangazwani nokuthi-ke okunye mangabe khuluma iqiniso. Mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Hlala comment section-ke ngizwe ukuthi uthini olwakho uvo ngalolu daba. Ngila-sponsor engiphuma njena, kodwa ngiyanithembisa unyabuya futhi nezindaba ezilandelakho kwividiyo elandelakho. Kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.